sakithi sibingelele bonke abantu abasilandelayo thina abalaphi bendabuko nabantu okuyibona abasiphakamisayo saziwe nabantu abasihloniphayo ezweni singelutho nathi bakumba amanonke omhlaba jikelele lobingelelayo u2+2 uDr Wodr usigadla senyama safele emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa maxoshwa imfene kwela kube embodla kuyohlezi kunjalo inibingelela ngokuthobeka ke inibingelela ngesikhubulo esithi angeke kuze kuhlale kunje empilweni yomuntu noma singahlupheka komzuzwana siphinde sihlupheke nakusasa kodwa ngeke kuze kuhlale kunje uma wazi lawo mazwi wabamba bese uqaphela ukuthi yonke into yenzayo uthi mawuqala uyenza bese uza ukuthi ingabe iyahambelana nawe abantu abaningi bafika la ekhaya bethi sesiphelile vele kufanele uzuphele ngoba kunokwenzeka ukuthi nje uphela ungazi ukuthi ufunani empilweni yebo kufanele ukuthi ukhale ngani ngoba udokotela wena umkhulekeli udokotela wena awuyiniki isikhathi ujule ngaye mawubona nje ngiphethe imali uvela utatazela upercon nawe le mali yakho bese ngiphinda ngixolisa kakhulu kulabo abantu abahlale bathi dokotela sifuna imali esheshayo sizosakithi kanginayo imali esheshayo mina anginayo imali esheshayo ngoba kube ngiyakwazi ukuzenzela ngabe ngigcwalisa indlu khona lapha ekhaya ngeke ngize ngikunike imali esheshayo mina nami ngidinga imali ukube ngiyakwazi ukuzenzela imali esheshayo ngabe kwawena ngikuthathisa imali ngokomsebenzi wami ngakho-ke ngithi sizwe sakithi sukumele impilo zenu nisukume ngempela nisukumele ukuthula nokukhanya kuquka impilo kuyinto encane siyazi ukuthi abantu bahlale basihleka bathi angeke sibe lutho ngeke kwenzeke ukuthi basheshe bahleka angithi kusho mina ngithi basheshe bahleka ngani ngoba impilo kuyona yomunye umuntu futhi ukuguquka kwempilo akuthathi iminyaka mase kuguquka impilo ngesecond nje zenzeke imanga sizosakithi ngiyaqala ukuthi siyazibukeli phansi yazi abantu abaningi sebagijima amaqede bayizwanise nabantu abanemali bacabanga ukuthi bazoba nemali njengabo babe bengayazi imfihlo ukuthi baze babe nemali nje benzani ngiphethe nanti ibhodlela leli bhodlela leli limfihlo yokugcina ngci leli bhodlela leli ubilisa amanzi ngebhodo uthi siwabilisile amanzi bese ulithatha ulifaka phakathi lilale loyivukela lona lihlale ayi angiyeke ngaqhubeka ngayichazi leyo sorry vele ngibe sengiyajula ikhona imfihlo nayi kodwa sondela uzothatha imfihlo uyeke ukulandela izinto zabantu funa nesiphiwo sakho ukuthi kanti wena uphiweni yini esesandleni sakho yini wena okwazi ukuyenza wena umuntu nomuntu nesabelo sakhe
iphiwo ngephiwo bakithi. Ngabala ngithini ngoba kukhona abaphiwa ukucula, khona abaphiwa ukubona izinto nje bavele bekhala noma bejabulile abanye bakhala. Isiphiwo sakhe naye leso. Ayi bese kuba khona abaphiwa kuba nozwane. Okuthiwa ukutshontsha ke lokho. Naye isiphiwo sakhe myekele. Mina ngifuna abantu abaziyo ukuthi bafunani. Ngoba imagic ngihlezi ngimtshela ngithi angiyazi imagic futhi kanginayo. Sondelani. Ngoba uningi benu. Uma uzizwa nje ukuthi uyindoda, ngempela isinqumo usithathile. Ungasondela, yazi number yami. Kuseyiyo leyo angisoze ngayishintsha. I1 number yami. Ake ngidlulise lokho. Bazalwane ngifuna nihlale nazi ukuthi kangiWhatsApp. Uma wena uthatha imali nje ufakela umuntu uthi kuhlelwe yimi imali umfakele WhatsApp. Usuke umupha lo muntu. AngiWhatsApp mina sixhumana ngecall mina nawe. Ngiyacela nikwazi lokho. Sukuma ngempela sifuna ukubona uDisemba ukuthi uyofika sinani. Nangixaka mase nibuya selishayekile nihubha umnotho wabantu. Awufuna wakho umnotho. Mina ngigqugquzela ukuthi abantu ababe nezinto zabo. Angisili ukukhuluma kakhulu. Ngakho into zami la ngakithi. Ngiyabonga papa yini, ngiyalithanda libalulekile.